Emva kokuzwa izindaba ezibuhlungu ngenkosi yaMagcokama ukudlula kwayo emhlabeni, ibheke kuwo lo mcimbi ukuthi Basadi Let's Dance. Sibe sesithiwa nje okunye-ke okuseceleni-ke okuthinta uKashemba yasembo ethi isaziso. Sanibonani nonke bathandi bomculo, sithanda ukwazisa bonke abalandeli, abathandi bomculo nabo bonke abathenge amathikithi belindele ukusibona emcimbini iBasadi Let's Dance ukuthi ngeke sakwazi ukuba yingxenye yalo mcimbi. Isivumelwano besinaso nabahleli bomcimbi asizange sigcwaliseke ngokohlelo ebesivumelene ngalo. Ngenxa yalokho siphoqelekile ukuthi sihoxe kulo mcimbi. Siyaxolisa kakhulu kubo bonke abathenge amathikithi ngenxa yokuthi belinde ukusibona. Siyayiqonda indlela lokhu okungadumaza ngayo. Sasicabanga ukuthi izinto zizolunga, ingakho saze sawukhangisa umcimbi emphakathini. Sisho sithi sizobe sikhona. Inhloso kwakuwukuseka umcimbi ukuze ube yimpumelelo, hhayi ukukhohlisa abathandi bomculo. Ngalokho siyaxolisa kakhulu. Sicela nazi ukuthi asihoxi ngoba besingafuni ukuza, kodwa kungenxa yezimo ezingaphezu kwamandla ethu kanye nezivumelwano ezingazange zifezeke. Siyaxolisa kakhulu ngakho konke ukuphazamiseka, futhi sibonga kakhulu ngothando kanye nesupport enisipha yona-ke siwo-ke Shemba-ke. Yiwo umcimbi lo bu-advertise-iwe, shuthi buzoqala nge-8 uphele nge-9 August. Ngo-understand kwami because ngibona isikhathi lapha ukuthi buzoqala ngo-12 PM, shuthi buzoqala-ke izolo emini uzophela namhlanje ekuseni-ke. Yiwo-ke lo mcimbi lo obade ebheke khona-ke ubani inkosi yaMagcokama yasiba nenkinga-ke endleleni. So sibuhlungu kakhulu-ke ngalokho okusehlela, kodwa lapha-ke uKashemba kuveza into ebalulekile ukuthi if animboni-ke ngoba kunenkinga ekhona. Abantu abakhomentile lapha nabafana nokucebza Thiya uthi okay, le khomentile asithi kuyijabha asilapha ngoRethabile Mohlakwana uthi wenza kahle ungavumi ukuxhaphazeka, bajwayelana kabi abahleli bemcimbi. Unombulebule uthi kusho ukuthi nenkinga lo mcimbi because noLungele Hlongwane uthi akezi uzama okuhle noma uzoma kahle ngubani uthi aliqonde limi bafuna ukunika u-2000 ufeza yena kodwa sebemkhokhele already 15,000. uMadalona sithe ongenadala uthi ngila ingoma zakho ingoma engako uyithathaphi ngempela. Uma ngena S-Boy uthini asikho right, rest in peace Nkosi yaMagcokama. Usakhalisana-ke nenkosi yaMagcokama lapha mfethu ulungelo hlangane naye-ke ube neposta ayibhalile khona-ke futhi izolo ethi-ke not this time around, no ngiyala eyakwaHlongwane ayizi iyolala manje Basadi Let's Dance. Shuthi beme-advertise-ileke ulungelo Hlongwane ukuthi uzoba yingxenye part and parcel yalo mcimbi lo. Asazi bekhuluma bathini, ivumelwano beyithini, kodwa khona ukugejana okukhona ngalo mcimbi okwenzakalile. Kujwayelekile ukuthi imicimbi esanda kuqala-ke ithole-ke inkinga-ke yoxhaso-ke bafethu baba nenkinga yokuthi bexhaseke, hhayi benza amabomu, abenza amabomu basuke befisa ukwenza kahle. Lokho kumele siku-understand. Basuke bezama ukuvula amathuba omsebenzi, bezama ukuthi abantu abaseduze naleyo ndawo leyo bekwazi ukuzodayisa izinto ey'thize ukuze omama nobaba nentsha ikwazi ukuthi ikwazi ukuthi ithole something, bekwazi ukuphila abantu. So if akuhlangani kuba buhlungu ngempela. U-Arts and Culture asazi noma ungenelile, amanye ama-sponsors mhlawumbe bawazamile bahluleka, baya kumasipala ngakhona bahluleka. Yikho kubuhlungu ngale mcimbi le. So kuba kanjena-ke bafethu bafuna imali abaculi basemsebenzini, amaciko ayasebenza senzela imindeni. Ithini-ke indaba yama-comment under ipost kaLungelo Hlongwane uthi uMpilo cele abanye bayamgxeka uLungelo not knowing lento yama-event kuyasetshenziswa isithombe sakho ungakhokheliwe kuthiwa uzobe ukhona manifika dolo lo uLungelo and land ayikho right for ama-fans and also for artists. Umalusi Zwelane uthi why you are not coming. Ugood Gugulethu Ntusi uthi ubuzwe kuthini but sometimes better ukulalela feelings zakho. Mina sengizonda kwale event silahlekele manje iqhawe. UNocawa Zinyane le Mbambele Shoba uthini mzalwane uSandile Sangweni uthi lala gcinozwa kithi bengazi bekuntshontshe ebusuku usadasa. uKhanyisile Buthelezi uthi shuthi ububikela ndodana usho-ke into eyenzakalile-ke ukuhamba-ke emhlabeni bakhe-ke bani-ke Nkosi-ke yaMagcokama esiwukhalisa kakhulu kumndeni-ke ngalokho. But iposti-ke ebihamba phambili besihlose ukuyiveza iyo le ekaKashemba
Yasembo-ke abantu besambonayo uKeshembe kulo mcimbi loyo, maybe usuphelile lo mcimbi already, kodwa uphela kabi usuney'nkinga ey'nkulu, sekunomcimbi, sekunomculo, iciko esedlule emhlabeni, sekuzogubezela yonke into ade beyenza laphayana-ke, ngoba manje-ke sekwenzeka into esigameko esikhulu kangaka, esibuhlungu-ke nokho-ke. So sengathi umndeni-ke wakho waduduza kakhulu, siyakuphinda lokho sithi-ke abalandeli bakhe, umndeni, ihlobo, beduduzeke-ke wona wonke umndeni. Siyayivala-ke lapho kwiposti-ke bethi yena uKeshembe Yasembo ngokuthi yena akazi ukugxoba, akazi ukufika emcimbini because abavumelana nanga nezinto ey'thize. Nisahlele neze sodibana ngokuzayo.